Mawungabe uphupha inkomo ikujahikisa emanzini, abantu abadala bakhombisa ukuthi isimo sakho sesiyaphuthuma. Bayakugijimisa, bayakuphuthumisa ukuthi hamba uyongena emanzini uyohlanjululwa. Bekungenzeka ukuthi bewuphupha bekubonisa kunabantu abakugangelayo, kunabantu abakufaka izichitho. Mhlawumbe uphupha amasimba mawulele. Sanibonani nonke emakhaya, welcome to my YouTube channel uMaNgcobolo uMapholoba uMashiya Mahlangathi Azoshumayela. Namhlanje ngizochaza ngesimo sephupho uma uphupha inkomo ijaha iyokufaka emanzini. Mengizoqala la ngizochaza ngokuthi inkomo imele isimo sabantu abadala, imele amadlozi akini. Isimo samanzi emaphuphweni aclean amanzi, isimo senhlambuluko sokugezwa sokuhlanzwa. Mawungabe uphupha inkomo ikujahikisa emanzini, abantu abadala bakhombisa ukuthi isimo sakho sesiyaphuthuma. Bayakugijimisa, bayakuphuthumisa ukuthi hamba uyongena emanzini uyohlanjululwa. Bekungenzeka ukuthi bewuphupha bekubonisa kunabantu abakugangelayo, kunabantu abakufaka izichitho. Mhlawumbe uphupha amasimba mawulele, uphupha izinto ezingekho right, uphupha ulalana nomuntu ongamazi or nomuntu wakho, isilwane leso. Kungenzeka bayakubonisa emathongweni kodwa wena ulinaki leli phupho awulaleli. Manje sebeze bayakujaha, bayakuphuthuma ukuthi hamba uyongena emanzini uyogezwa ukuze uzohlambululwa kulesi simo obhekene naso. Iphupho leli lichaza kanjalo ukuthi mawuphupha inkomo ijaha ikufaka emanzini, kuchaza ukuthi phuthuma uye emanzini uyolungisa isimo sakho, kumele uyohlanjululwa, kumele uyogezwa. Ngiyabonga kakhulu, ningakhohlwa ukulike and comment. Ngibone usuku oluhle.